Siyambingelela ngaleskhathi kulesihlanu Green Friday wase 79 iVD iUganda noma iG Park namkelile la siyambingelela nje isekhaya ngiyabonga. Sibonge lo sende sezandleni eziphephile ngesashawa ngoba sisamkelekile ekhaya. Sizoba bafishali makombeki akuzoba kude kakhulu ngoba kuhlwa ngomnyama. Sizocela ukombeki uqashana unomuntu umcimbi azosenzela wona nje ama-comrade azosamkelela wona. Comrade uqashana sicela uthatha. Mandla Kwazamkhonto Kwaza Kwazamkhonto Kwaza Siyathatha ukhetho siyalithatha siyawathatha umasipala siyawathatha. Viva wa 79 viva viva Pastor Phumula Zone viva viva eThekwini region viva viva KwaZulu Natal viva Mandla wethu. Comrade angibonge sihlalo we-election team yase-Ward 79. Comrade njengoba sechazile isihlalo namhlanje siku-Green Friday womkhonto wesizwe. I-leadership yomkhonto wesizwe ebisikelile ukuthi kufanele njalo ngolesihlanu sidisplaye ukuthi umkhonto wesizwe usaphila. Okwethu-ke ma-comrade sikwi-campaign mode njengamanje lapho kufanele siqinisekise ukuthi umkhonto wesizwe uyina nge-2/3 majority. Sikwi-phase la ma-comrade incamalala ekufanele senze into awasikela yona wathi bonke abantu base-South Africa fanele babe ngaphansi kwe-umbrella eyodwa ekuwumkhonto wesizwe party ngoba belungu basicaza basenza icagogwana engeke ikwazi ukuthi sithole u-2/3 ukuze sizoshintsha i-constitution yomkhonto wesizwe. U-Green Friday wethu-ke ma-comrade banamhlanje ngizothi uthanda ukuba special kancane ngoba sizoqhuba lento yasho ncamalala yokuthi abantu fanele babuye bonke babe kumkhonto wesizwe party. Now comrade kunento engifisa before ngithule lento engifisa ukuyithula kodwa nje ngidlule kuyona kancane ukuthi masifike emkhontweni ma-comrade asifikanga kanye sonke. Akufanele futhi mina mengifike emva kwakho bese uthi wena kumina wena ufike kuqala kunami ngoba bekufanele kube khona abaqali bendlela. Wena ubumqali wendlela salandela sonke emva kwancamalala. Therefore mekukhona abanye abafikayo emva kwethu bayithina bafana nathi fanele nabo bazocontribute ekushintshweni kwalelizwe lase-South Africa. Njengamanje-ke comrade sinama-members amasha afisa ukuzojoyina i-organization esingeke sikwazi ukuthi siwavalele ngaphandle sithi thina sesikhona sesi-right sisadinga inqwaba yabantu ukuze sithathe izwe lethu. Ngiyafisa-ke through wena chairperson njengamanje sinama-members into engiyithanda kakhulu abantu abasha aqhamuka kuphiko labantu abasha ukuthi umkhonto wesizwe party uzoba nekusasa eliqhakazile even after lama-leaders akhona sibe nethemba lokuthi umkhonto noma esengekho ama-leaders lakhona akhona ama-leaders azoqhubeka abamba umkhonto awuse phambili. Ngiyafisa-ke ama-comrade azozisho yona but thina isession esizoyenza njengamanje azoyizela nje ngaphambili sikwazi ukwamukela through sihlalo ama-leaders akhona ngaphambili ama-PR asewadini esinawo azokwamukela ama-comrade bese esho nje amagama okwamukela aphinde ayikhulumele nawo ukuthi azokwenzani namhlanje. Therefore ngicela nje niwavulele indlela ngoba azoqhamuka kuleli sayidi. Kwazamkhonto Kwaza
Kwaza Mkhonto, kwaza. Jikijela Mkhonto, jikijela. Jikijela Mkhonto, jikijela. Jikijela Mkhonto, jikijela. Siyalithatha ukhetho, siyalithatha. Siyalithatha u-179, siyalithatha. Comrade, mhlawumbe in the interest of isikhathi ama-comrade sizowanika nje ithuba lokuthi umuntu azisho igama, azisho ividiyo aqhamuka kuyona vele iwadi 79 baqhamuka la. Basho ukuthi ngosibanibani wakasibanibani ovota kuphi, ngizokwenzani la namhlanje, mhlawumbe mese sinika oyedwa wabo ozokwazi ukukhuluma on behalf of bona bonke ukuze sikwazi ukuthi sonke isikhathi. Mhlawumbe nje ngizoqala ngala, azisho igama, azisho ukuthi uvota kuphi, uzokwenzani namhlanje, baqhube bonke bese beqedile bese sinika oyedwa ozobe sekhuluma on behalf of bona. Bazokhuluma bese bewumkhonto. Amandla! Amandla! Awethu! Sanibonani. Ngikhuluma ngosabelo wamatshobongwana ovota kwividiyo yasenselela. Kwaza! Sanibona. Vota kwethu. Igama ngosifuyile Sibongo wakwaZulu. Ngivota enselele ecela ngixoxe namalimi ke. Sanibona. Vota bafo. Igama uSandile wakwaDlamini. Vota enselele. Habe. Sanibona. Bafo. Igama sakaThandlo vota enselele. Inselele. Kwaza Mkhonto, kwaza. Kwaza Mkhonto, kwaza. Mhlawumbe-ke comrade Simova, comrade PR is here, comrade Uboyi, mhlawumbe ucomrade ozokhuluma oyedwa uzobe sesho ukuze wenze lento ekufanele yenzeke ukuthi namhlanje bazokwenzana. Sanibonani futhi. Kwethu. Usuku lanamhlanje likhulu kakhulu. Ngoba sizojoyina umkhonto wesizwe organization. Ucabanga ukuthi indawo esikuyona njengamanje siyacabanga ukuthi indawo e-right emsamukelekile. Ngoba uma lisendaweni uyubone uma kuba khona inguquko ubone ukuthi njengamanje i-ideology yashintsha isafana nale eyenza ukuthi ujoyine inhlangano. Uma sekunjalo akusafanele ukuthi uqhubeke uyiforce bekuleyo ndawo leyo, kodwa bheka indawo ne-ideology le wena omesha nayo. Uma inhlangano ingasaserve on behalf of you will of the people, isiserve on individual, sekuyinkinga leyo. Sizoba nenkinga-ke nana uma sizoserva under ama-individual singaserve on the will of the people. Siyabonga, siyathemba ukuthi sizosamukela. Comrade, ukuze siqhubeke no-Green Friday wethu, sikuseshini ukuthi-ke nathi sayikhumula lezi nkipha. Nganginazo nje ziyinqwaba endlini. Njengamanje sikumcimbi wokubhabhadisa ukuthi siyakhipha insila yala kade sikhona, sesifaka insila yewini yomuntu omnyama. Sizothatha umasipala njengoba esho comrade. Comrade Uboyi, ngiyafisa-ke ukuthi ama-comrade amanye nawo enza kagogo ikipha anazo ukuthi kade engasakwazi ukuyigqoka la suka khona la ayigqokile, asabe ukuthi azothukwa abantu. Bathi-ke today ngoba sebesho ngomlomo wabo nani ikhaya labo elisha, bengicela ukuthi session iqhubeke. Kwaza Mkhonto, kwaza. Kwaza Mkhonto, kwaza. Khuluma isikipha samakhela samasela, khuluma. Khuluma isikipha samasela, khuluma.
Bravo!